Yizwe indlela esisinda ngayo leso sikhwama. Ngiyathemba ukuthi uyabuya ekhaya. Awusipakishele yonke into obuyibhale kwilist. Ngiyabonga. I wish bengeke uzohamba kuya kule business trip yazi. Especially now. Kwenzeka into eziningi. Yilo mngcwabo. Indaba kaBongo. Ngicabanga ukuthi siyasithenga isikhashana singekho ndawonye. But love. Insukwana nje Felicia. Sobuya manje ngizobe ngila. Menze ngicela nikwazile ukukhuluma noBongo. Ngiyibona ukungcola ngitshela ukuthi mina ngihlala emzini wakhe. No. What? Uzwami lo. Kampani yami. I'm so sorry. Empeleni iphutha lami lonke leli. Wangafanele ngikuvumele ukuthi ngizohlala la ekhaya mase sishadini. Kodwa sithina samiyazi ukuthi wayesakwenza lokho. Besingafuni ukuconfuse abantwana after ubaba besishonile. Nakho la sikhona njengamanje Felicia. Sihlala emzini kaBongo, siphiliswa inkampani yakhe. Empeleni indaba yami ayikho yazi. Ayikho, ihlaya nje ngiyihlekise ebantwini la ngaphandle. Sala kahle Felicia.